Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Guess Musa Mseleku. Bengithi ngizokwenza i-Heritage Day special, ngilande nje izinto ezinhle eziyisintu zesintu. Ngaba imshado noma ngabe yini kodwa nje ukufaka isintu. Ugesi-ke uthi cha awuyenzi leyo nto because kuduma i-generator kunomsindo omubi, kodwa bafethu mina ngizosala ngaphandle. So family decide ukuthi ngenze i-review umshado kaMacele nobaba Mseleku, umshado wesintu. Umshado wabo wawumuhle kakhulu. Zikhona-ke izinto uMacele angayithandanga emshadweni wakhe. Okokuqala, bakhipha ibhokisi engekho nje waba emotional ukuthi angazi-ke lapho ukuthi babe wrong yini noma vele kwakufanele ukuthi bemfihlele. Maye khona nolwazi ngicela ucomment la usho ukuthi vele kufanele ukuthi wazi ukuthi ibhokisi lakho liphuma nini. Okay, lokhu kabhokisi-ke ngokwesiZulu mabechaza ngingazi ukuthi kwaqala kanjani, ngisazokufunda lokho, ngisazoyenza i-research lapho ukuthi kwaqala kanjani. Bathi mawukhipha umshado wesiZulu makukhishwa ibhokisi symbol yokuthi uyahamba lapha kini awusabuyi. So leli bhokisi bayakhipha nje ukuthi awuseyona wala ekhaya, usuyoze uphelele lapho, imihla yakhe iyophelela lapho la ushada khona. Lokho kusuke kuwumshado wesintu, izinto zakhona, imgomo yakhona. So uMacele emshadweni wakhe ibhokisi balikhipha engabonanga. Mayesethola leyo ndaba ayibanga mnandi ngoba nje wakhala impela. Bambheka-ke nabakubo, waba yedwa uzayo eduze wakho ukumcomforta. Ngingazi ukuthi kufanele kube yimfihlo yini, kodwa ngicabanga ukuthi ku-right ma kuyimfihlo ngoba vele mawuzobona ngibona ukuthi nje kungaba nalobo buhlungu okungenza ukuthi mhlawumbe ugcina umshado ungasabi mnandi ngoba usulobe uzwela ubuhlungu. Ngoba phela ngeke ngibone abantu bekhala emshadweni siyikhohlwe-ke leyo part ukuthi kahle kahle bayacisha la ekhaya noma bengacishi-ke complete. Waqhubeka kumshado, okunye abakushilo noma okuvelayo, uMacele akathandanga ukuthi emshadweni wakhe kwakukhona uMakhumalo noMangwabe abam-welcome. Into engingayibonanga-ke kahle-ke leyo, ngiyaxolisa, ngibonanga kahle nami angizwa bamu-welcome kanjani because basemva kwakhe. Why kwaba yibo abam-welcome noma vele yinto ifamily yaMseleku abayikhuluma ukuthi because akekho umother-in-law umakababa Mseleku sewashona. So ngoba khona uMangwabe noMakhumalo mhlampe babanika le task, kodwa-ke futhi noma kunjalo mawubheka khona akuqondi ngoba phela bangemuva kwakhe. Okunye uMayeni noMayeni futhi wahlala phansi. uMayeni babemnikeze ukuthi abambele umother-in-law, naleyo futhi akayithandanga uMacele because uMacele ngokwakhe mangilalela into ayishoyo uthi la ukushada kwakhe nobaba uMseleku yena first wife. So maye first wife uzohlangana nefamily kuphela ngoba huye ozovula, huye ovulile as first wife, so huye ozoqala umshado. Base into eyenzakalayo sekukhona uMayeni, khona uMangwabe, khona uMakhumalo usuku lakhe lomshado le emenze wanganama. Ukuthi-ke phela uMacele ngalesa sikhathi-ke hayi wayenenye nje, wayenomunye umoya ngalesa sikhathi. Angazi noma mawubuka season 1, 2, 3 ubuka uMacele ungaze ucabanga ukuthi mhlambe oMayeni noMakhumalo noMangwabe ikhona into abayenza bangaxolisa ngoba ubenento nje yokuthi hayi bo kwenzakalani nathi size sithuke yabo masibuka ishow sithi hayi uMacele ngeke akajabulile bamenzani kanti oMayeni noMakhumalo ngoba mhlawumbe ikhona into abamenzayo nasizomjudge sina sithi hayi uyibhuli, kanti ngale ikhamera mayengekho khona into eyenzakalayo. Cha shem ubengafihli, ubeyikhulumela nje, kwesinye isikhathi kulumele nasize sithi hayibo kanti kuhlelwe kanjani. Yeah, but manje hayi Macele shem
uyi-sweetheart manje. Hayi manje she's so understanding okudlula uMangwabe noMayeni. Ngiyayibona into yaMangwabe noMayeni, but uMacele uyazama ngoba even i-birthday celebration kaMseleku kwaba umbono wakhe, noma yena ebuye benakho ukuya phambili emuva ngezinto ezithile nezithile, kodwa nje siyabona ukuthi hayi usupportive. So because ugesi usenza njena, ngizothi ngiyabuyela nami kwi-full video or full episode yomshado, nivele nobunizwa kuduma i-generator kambi. So ingakho nje ngixoxa ukuthi okay, sibuyele kumshado kaMacele. Umshado bewumuhle, abantu-ke nabo babeke izinto zabo, bathi uMacele la esigcawini wakhuluma. Kunomthetho yini kanti? Ngoba vele isikhathi esiningi abantu kujwayele ukuthi uyabuza umthetho mase kumakoti eyagiya. Kunomthetho yini ukuthi akufuneki ukuthi ukhulume? Because leyo ukuthi wakhuluma, mina ngibona ukuthi wenza into esenhlizweni yakhe. Wafisa shothi ukuthi yena ngesikhathi sokugiya kube khona amazwi akawabekayo. Kunomthetho yini? Because ngiyangibona makuziwa kwezinto zesintu, isiZulu futhi kakhulu, abantu ave bephikisana. Mina ngisala ngididekile ukuthi ayikwazi nenye into ukuthi umuntu ayi-adjuste or ayenze ngendlela yakhe athanda ngayo. Mase enza ngendlela athanda ngayo, usuke selahla isiko yini noma amasiko angathi. Nje sisebenzise le example, uMacele akagiyanga ngesikhathi libuza iphoyisa, kodwa wakhuluma lokhu ukuthi ubaba Mseleku uyindoda eqotho, iy'ngane ngeke zize zilambe ekhona, ubusisekile futhi nangumyeni amtholile, noma ezinye iy'ntombi zikhona kodwa indawo yakhe ilobu ime njalo. Manje lokho kulimaza kuphi? Ngoba phela yinto esenhlizweni yakhe leyo ayefisa ukuyenza. Niyawukhumbula-ke umshado kaMacele senzani kahle kahle guys? Mina sengicela ukuza ngani manje ukuthi ngiyenzeni, because lento yagesi Eskom ngidumisela ngekhanda. Ngiba nazo izinto engizibekile ukuthi okay, ngizokwenza ama-video at least 5 ngikhulume ngalokhu nalokhu. Uvele uhambe ugesi, kuduma i-generator, kube nomsindo engingawazi, ngibe bored, and mase ngibhorekile nami angizukwazi ukukhuluma kamnandi. Ziningi